Namhlanje kuseni sibonga umusa wakho nothando nalo ngokuphila kwethu. Sibonga ukulonda nguwe kuze kube namhlanje siKebeneza ukuba usigcinile kwaze kwaloku. Baba sithokozela ukuba sebukhoneni bakho. Sithokozelwa ukuba Nkosi engcwele sikhunjulwe nguwe namhlanje. Sithokozela ukuba sikhuselekile futhi intokozo yethu isebukhoneni bakho. Izwi lakho lithi Jehova bobonke abakwethembayo nabakholwa nguwe intokozo yabo Jehova mayibe sezwini lakho. Uma benze njalo uNkulunkulu ongcwele bofaniswa babona amandla njengesihlahla esitshaliwe ngasemfuleni impande zayo Jehova esidonsa amanzi ubusuku nemini kuba ngokuphila kiso Jehova amacabunga aso angabuni. Ithemba labo Jehova lingeke lajabhiswa. Ngawo Nkosi siyakubonga namhlanje udumo olukufanele amandla nenkazimulo akube phakade ubusa wakho ngegama Jesu phila phakade. Amen. Bangcola ngimpingelele egameni leNkosi Kristu Jesu namhlanje kungesonto kungelanga lezimbokodo. Amen. Hallelujah. Basho njalo bathi ngo19 banibani zaphakama ngo56 zaphakama imbokodo zayikhombe union building. Amen. That enough is enough. Esula madoda. Yabikwa. Siyathokoza umama. Hallelujah. uNkulunkulu anosise anenzele umusa. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Bazolane sisohambeni. Hallelujah. Ngiyanibikelela mfundisi Timonye. Uzimu agcina kulonda mfundisi Masuluke. Uzimu agcina kulonde nabo mama. Ibandla lonke isasa yonke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Abantu abasha ubaba. Hallelujah. Nosonto skole. Hallelujah. Amen. Yazi namhlanje ngivuka kuseni ngikhumbula lo mzukulu kaGogo Masango.
kodwa ngilibele ukuthi konje kuthiwe uhlala kuphi ugogo Masanga. Amen. Ngicabanga mhlawumbe masiphuma kuyofana ngiyodlula ngakhona. Amen. Ukuze ngokuthi simazise ngoba ngicabanga ukuthi abazi ukuthi asisekho lena. Amen. Ngicela nje si-address yakho nabazalwane oningikhumbuze yona masiphuma la. Ngifuna ukuyodlula ngakhona. Amen. Ukuthi lo mfana sikwazi ukumcollecta every Sunday. Amen. Wenza wonke ukuyamthumela kodwa manje mhlawumbe mfana uyafika ngoba ufika late some stage athole ukungena umuntu. Ngiyakhumbula uphakile ukhulumile ngayo kodwa kusena ngikhumbule manje ngizathumela egroupini tasikhumbuzane. So sengilibe tu. Amen. Kodwa ngicela sikhumbuzane masiphuma inkonzo nje singifuna ukuyodlula ngakhona then siyobona ugogo nomfana sikwazi ukukhuleka nabo and then iveza sikwazi ukuthi sibe nabo. Amen. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu sohambeni and asizisoli ngalutho. Amen. Asizisoli ngalutho. Amen. Amen. Mshito tsola pele ka sikele saba ngemeranti. Ya imoto saqhubeka. Amen. Hallelujah. Bazalwana sibonge uNkulunkulu konke. Sithokozeni ngawo konke okwenzekayo. Akukho kungumhlolo kusho nje ukuthi sisohambeni. Amen. Amen. Mamtimunye yazi nginalento engithi ngifuna ukudlulisa kini ngoba umtimunye angivamile ke ukulonto ukudlulisa imlayezo kodwa ke namhlanje ngithi no angudlulise. Ngibawa nidlulise umlayezo kumama Bizela. Khona abantu uphuma Bizela kayithuni. Elingene yokereke. Hawa khona ngale kushuthi khona ekufanele akwenze nje empilweni yakhe. Ngicela nidlulisele ukuthi ngicela akukhuleke ngizakuthumela iverse mama siphuma lana ukuthi alifunde. Angicela uNkulunkulu ukuthi amambulelo okafana kwenze ukuthi I don't know ukuthi what is that. Makusa namhlanje I dream about her as well and then I don't think about her. You know kuba ngcono mangamuntu kocabange ngaye ukuthi nawe bese ugcina somphupha. Was it Tuesday when we were in prayer? No, Thursday, yes, masibuya masipala. Because bengisebenza eCaptain Park so ngishayise ngaba 12 ekseni and then ngadriver ngayendlini nangifika endlini ngathi ngiyalala for an hour. Ngezwe inja izinja zikhomota kakhulu. So ngezwe inja yami ikhomota seyisondela ngase fast train ngazathi kunento ebhekene nayo. So normal, this is not normal. So then nothing for the first night the first train nabufana bayi3 bajampele next door kamakhelwane. And normally bayuza interest kamakhelwane besebeza ngakimi. Ngoba kamakhelwane se vacant house kunomfo oyigada kulapha hlala intombi yakhe. So there's nothing much ukuthi bangayithatha laphana ngoba baba khona bakaSikhosana baphuma laphana. So yathenga ngoyibaba wama taxi so washona beka taxi boss yase Israel le inkunzi ezihamba nabo Ferrari. So beyahlala lapha ngakithi bakwazi wanje onezimali. So beyathenga le ndawo la nathi uzofuna uyibhidliza. Abhidlele aqala phansi ngoba ukuthi akahlala endlini yakho ngumuntu. So unfortunately walibala ukuthi yeah. Wase yadlula emhlabeni kwabanjalo ke manje ngathi amandla wasekho emndenini so I don't know ngoba sekuthulila into enyakazayo. So labafana basebenzisa interest laphana bese bajampela ngami. So unfortunately ngigcine ngifaka ilonto zama Devil's Fork. So I think you ababhayisile nokuthi nje vele is charging la abafuna ungena khona manje. Ngavona ngivomvula fasara ngiyababona ngakhanyisa ngitoshi and then basi bajumpa ke bathi bayistrati ngabakhanyisa futhi ngoba itoshi lami lishaya ideni lishaya about I think about 200 meters malikhanyisa. So bathi bayalena ababona ngiyabakhanyisa babuya ngapha manje ngiphuma eminyango uma umuntu ngaphuma ngithi ngiyaphuma ikuvelele donor la besa. So ngaphuma ngathola sebabalekile bahambile and then ngangakwazi ukuthola ubuthongo ke ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe angabuya or benzeni so ngifonela egroupini yeCPF noma ngicela i-backup so i-secret company siye iyalontoza kuyangena endaweni. So but angilalanga kahle and then ngina appointment nomfundisi nesasa team ukuthi sesikoleni
So siya driver ngiza la kwi-bank and siya appointment esikoleni, and then siyaphuma esikoleni. Masiphuma esikoleni umfundisi ne-appointment kamasipala, siya kamasipala siyabuya maqeda ngigibela i-N4 ngiyama ngiphendle noma ngikhathele ngifuna ulala. So ke ngiphumula ngoba phela ngilala kahle vele. So mengilala, I think I slept about an hour, and then I dreamed about umntana mama Mtimunye ame estandini lesi sis-apply la. Hey. Athi izani, we need to be in the stand. It's the first time I dreamed about Sislindi. I don't conversate with her, I don't even have a numbers. Noma ngithumela kwakhe angikwazi manje, ngakwazi ngalinga Mtimunye. Bazalwane, this morning as well I dreamed about her. So that's why ngithi mina Mtimunye ngicela ukuthi akudlulisa umlayezo wenza ukuthumela iverse ukuthi abe nomkhuleko kuye ukuthi amcele uNkulunkulu ukuthi amambulele yini lokafana kwenza ebandleni. It might not be specific in our church. Kodwa emzimeni kaKristu kungenza ukukhona lo uNkulunkulu akumisile kuye yena angakwazi afana kwenze. Amen. Ngoba balekile bazalwane ukuthi sazi ukuthi what is our rightful standing before God as an individual. Amen. Izwe nawo konke izwe elinako, kodwa uNkulunkulu sifanele ukuthi sibe neqhaza elisilenzayo. We must take part in the body of Christ. Amen. So bengidlulisa lo mlayezo nje ukuthi ningidlulisele kumama abizela kumama akakhuleka ngicela uNkulunkulu ukuthi yikho lokafana kwenzena, andikwazi nami anawuchaza ukuthi yintoni. Kodwa ke it's not specific ukuthi la iGBM angiyena umprofeti, kodwa engikusho ukuthi ngizawuthumela iverse Mtimunye masiphuma la, and then bese undlulisele lona ukuthi isikhathi ku-24 hours anizwe yona enkosini ake aqoqe noNkulunkulu wakhe. Amen. Ngiyadlula ke lapho. Amen. Bazalwane, sizohambeni, fear not. Fear not, ningesabi usho njalo uNkulunkulu uthi mina nginani. Amen. Hallelujah. Engizokhuluma ngako namhlanje akusikude, ayisintwende, kodwa ke into ejujula edinga amakholwa, edinga abantu abadla uphuthu abangadla umdoko. Amen. iBhayibheli laphana kwabaseRoma chapter